Molweni sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Hayi, asithembe ukuthi niyaphila bafethu. Mfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga kakhulu ngokuthi nibe la. Nizo support i-channel ngendlela enisupporta ngayo. Ngokuthi nisubscribe, ngokuthi nicomment, ngokuthi nishare, ngokuthi nilike and all that. Siyabonga kakhulu. I appreciate it. Thank you so much, guys. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe. Sikhulise i-channel yethu siye phambili. Siyabonga. Ngithi ake ngenze le video nje. Special le video. Ngithi ake ngiyenze nje. Ngifisa ukukhuluma ngensizwa la. Enye yezinsizwa engiyisupportayo kakhulu kuMaskandi. Nengiyilandelayo nje. Nengiyithandayo futhi ingoma zayo. Ebizwa ngoSigwebo Sentambo. Ngiyenza le video ngokuqondene nayo. Ngithi mfoka Sigwebo Sentambo. Ngithi ake ngikwethulele isigqoko mfowethu. Ngendlela ophiwe ngayo olimini. Indlela okhuluma ngayo nendlela nje ododisana ngayo. Ngiyajabula kakhulu mfowethu ngento engizwile uyikhuluma mayelana nesihlalo sobukhosi. Mahle kakhulu amazwi akho futhi ngingakhuthaza nje wonke umuntu ukuthi kwangathi angayithola ivideo lapho ukhuluma khona. Ngicabanga ukuthi ngikulalele lapha ku YouTube kwi-channel kaBhanyazile. Bhanyazile TV. Hayi mfowethu cha. Ukhulumisa okwendoda ngempela futhi amazwi akho ayakha kwakubantu abalalelayo. Ngoba iqiniso lokuthi mfowethu uyabona le ndlela ozizwa ngayo. Ngoba laphana uchazela indlela ozizwa ngayo mfowethu ngendlela okwenzeka ngayo esihlalweni sobukhosi bakwaZulu. So mina ngithi nje ake ngiphawule ngithi konke okushilo lapha mfethu indlela ozizwa ngayo ngendlela okwenzeka ngayo ngesihlalo ile ndlela nami engifila ngayo. Ngibone ngathi isihlalo asisahlonishwa ngempela noma ngabe mhlambe yini eyenzakalayo esihlalweni sobukhosi noma ngabe yini eyenzeka empilweni yesilo. Angicabanga ukuthi kufanele ngabe kurespondwa ngale ndlela okurespondwa ngayo. Yabona nje indaba yokuthi mhlambe ku recordwe isilo mhlawumbe sikhuluma izinto ezithile ngenhloso yokuthi isihlanjalazo noma abantu basibuka ngenye indlela nama ngihambisani nalo. Ukhuluma igama nje mfowethu uma uthi wena kunezinto eziningi ezingamaphutha esizenzayo emakhaya kithi. Kodwa ngenxa yokuhlonipha umndeni wakithi nokuhlonipha amalungu omndeni wakithi siye sinqume ukuthi singawavezi amahlazo namaphutha abafowethu nodadewethu even nawabazali bethu emphakathini. Lokho kwenza ukuthi isibongo sakithi sihlonipheke nekhaya lakithi lihlonipheke. Okungasho ukuthi ngoba kungaziwa izinto ezimbi esizenzayo noma ezingamaphutha esizenzayo emakhaya okusho ukuthi siperfect konke kuhamba kahle. Because uma bekungathiwa ake kuvezwe onke amaphutha enziwa amalungu emndeni yakithi noma ngathi ake kurekhodwe zonke izinto ezenziwa abafowethu nodadewethu ezingamaphutha. Baningi abangehlelwa isithunzi noma bangalahlekelwa isithunzi. Okuwukuthi manje sikhuluma nje bayahlonishwa futhi bayaziswa kakhulu emphakathini. Mangikhumbula kahle kunevesi eBhayibhelini. Mangaphosisi angisakhumbuli kahle kodwa kunenkosi lapha kwaIsrael eyayibusa mangaphosisi ngizothi inkosi uZiya. Ngisakhumbula kahle. Kodwa le nkosi yayinamaphutha yenza amaphutha amaningi kabi.
enza amaphutha amaningi kabi. Kodwa khona into engayiphawula ngoNkulunkulu mangabe ekhuluma nayo, eyibheka noma indlela uNkulunkulu ayibheka ngayo le nkosi. uNkulunkulu njengoba ekhuluma nenkosi esebenzisa abaprofethi. Omunye umprofethi mangingaphosisi wakhuluma nale nkosi, wayivezela umlayezo ovela kuNkulunkulu naphezu kwamaphutha eyayinawo le nkosi. Abantu beyigxeka ngapha nangapha besho lokhuya nalokhuya. Okwakungamaphutha a-serious ngempela, ayebonwa ngabantu. Mangingaphosisi laphana ngathi kwakufa nabantu futhi ngesandla sayo inkosi. Angisakhumbuli kahle igama lawo, kodwa nje bazoyikhumbula abaningi. Bazongikhomenta mhlawumpe nala comment section abayikhumbulayo le ndaba. Le nkosi lena kulamaphutha ayo umprofethi wakhuluma naye wathi, ngoba yayiseyithoba kuNkulunkulu, ixolisa ngamaphutha ayo, ibonisa ukuzithoba. uNkulunkulu wakhumbula ukuthi le nkosi le ayikho perfect noma ayiphelele, noma wakhumbula uNkulunkulu ukuthi inamaphutha, isidalwa esinamaphutha, ukuthi iy'nkosi akusho ukuthi ngeke isaba namaphutha. Wathi uNkulunkulu, nakuba ngiwabonile onke amaphutha akho, kodwa kukhona okuhle engikubonile kuwe. Yebo, uNkulunkulu in short, nakuba ewabona amaphutha le ndoda, azange agxile kuwo, wagxila kokuhle akubonayo enhliziyweni yale nkosi. Yebo, kukhona nelinye ivesi eBhayibhelini elithi uma uNkulunkulu bekungathi uNkulunkulu onaka amaphutha ethu, noma kuthiwa uNkulunkulu uNkulunkulu onaka onke ama-mistakes esiwenzayo, ubani obengama phambi kukaNkulunkulu? Ubani? Ngoba sonke sinamaphutha. uNkulunkulu udecide ukungagxili emaphutheni, kodwa ugxila kokuhle kumuntu, especially uma esezithoba exolisa ngamaphutha akhe. So le nkulumo lena nje ngithi angiyikhulume ngenze nalama-examples ukugcizelela kulokho obekushiwo umfowethu lapho uSigwebo Sentambo. Ngithi nje yabona uMaskandi, umculo kaMaskandi ubusisekile kakhulu uma unamaqhawe afana nobaba uSigwebo Sentambo, abakwaziyo nje ukuthi bake bazinike ithuba bakhulise abanye abafana ney'nsizwa kulo mculo, babakhulise babonisane nabo, babenze babe iy'nsizwa namadoda, ngoba ikusasa lisezandleni zethu. Uma ngabe thina njengabantu abasha manje siyile nto esiyiyo manje, singalungiswa futhi manje, likuphi ikusasa laleli lizwe? Mfowethu uSigwebo Sentambo, ngikwethulela isigqoko mfowethu, ukhulume kahle kakhulu uma ukhuluma ngokuvikelwa noma ngokubaluleka kokuvikelwa kwesithunzi sesihlalo sobukhosi. Nami ngithi angizokhuthaza la ukuthi bafowethu, noma ngabe yini embi neyiphutha esiyibonayo ngabantu abadala bakithi, ngaba kusekhaya, emndenini wethu, ngaba kwamakhelwane, ayisaphathwa-ke eyasendlunkulu. Ake sifundeni bafowethu ukuzithoba, sihloniphe, and sazise isithunzi sabantu abadala, sazise isithunzi samakhosi akithi, sazise amasiko ethu njengabantu abamnyama. Empeleni ikona lokhu okuze kwenza ubaba uZuma wagxila kangaka ekubuyiseni isithunzi samakhosi. Mawubheka ku-M.K. Party, ubanika indawo ephezulu lapha obayede, ngoba uyakwazisa ubaba uZuma ukuhlonishwa kwesithunzi samakhosi. Yayibona, kungakubi kakhulu nje, ikakhulukazi sengikhuluma nje ngamalungu e-M.K. Party, ukuthi angatholakala esaphotha abantu abahlambalaza isihlalo sobukhosi.
kodwa wena uyimemba ye-MK usupporta labo bantu, ukhuluma kabi ngesihlalo. Ngisho noma ngabe uyabona ukuthi nali iphutha liyenziwa eNdlunkulu noma liyenziwa ngosesihlalweni oyinkosi, akusinto ukuthi ungahamba ukhuluma noma kanjani ngaleyo nto. Inabantu bayo okufanele ukuthi bayikhulume. Uyayibona? Thina njengesizwe kufanele ukuthi sizithobe sishiyele eNdlunkulu. ENdlunkulu kunabantu abadilayo nezimo ezinjengalezo. Asihlonipheni bafowethu. Ake sizithobeni ngempela. Yiloko nje engifisa ukusho ukuthi ngifuna ukugcizelela la ukuthi mina umfowethu uSigwebo Sentambo ngiyamvuma kakhulu. Uright kakhulu. Le ngoma athi uyayikhipha nje noma okungenzeka usuyikhiphile bengingakayizwa-ke, ngizoyifuna ngize ngiyithole manje. La athi khona ukhuluma ngokuvikelwa kwesihlalo noma ngokuvikelwa kwenkosi yamaZulu esesihlalweni njengamanje. UBayede uMisuzulu kaZwelithini. Ngithi asisaphotheni konke esizokuzwa kule ngoma. Angikayizwa kodwa i-interview kaSigwebo ngiyizwile. Okusho ukuthi izinto ayikhulume kwi-interview ngicabanga izona ezisengomeni. Bafethu, asifundeni ukuhlonipha abantu abadala. Asifundeni ukuhlonipha amakhosi wethu okwethu. Singahlambalazani, sizithobe kwabangaphezulu kwethu. Kuyosisiza kakhulu lokho ukuthi sibukeke kahle nakwezinye izizwe. Yiloko nje engifisa ukusho. Le video ngiyenza specifically for uSigwebo Sentambo nabanye, ngoba bakhona nabanye abakhuluma njengaye uSigwebo ey'nkundleni zokuxhumana, abakhuluma ngokuthi akusaphothwe iNdlunkulu, kusaphothwe isilo esisesihlalweni njengamanje, sihlonishwe futhi ngoba sagcotshwa phambi kwethu sibuka. Okay, kunezinto ey'thile-ke mhlawumpe okokuthi iNdlunkulu noma amalungu eNdlunkulu aphikisana ngazo, kodwa thina njengesizwe angicabangi ukuthi kufuna zingene sigxile lapho. Ake sishiyele kubo abaseNdlunkulu nomndeni kanjalo nabo bonke nje abane-authority ukuthi bakhulume ngey'ndaba zaseNdlunkulu ukuthi kube yibona abakhuluma ngazo. Yiloko nje engikushoyo. Kufanele siqhubeke sakhana bafowethu, sibonisana futhi. Uma kunamaphutha silungisane kahle. Ngeke kumlungise umuntu ngokuthi uthethe noma umemeze noma umchaphe ngenhlamba. Ngeke alungiseke umuntu. Kodwa kufanele nje sibatshele, sibabonise kahle ngale ndlela le esenza ngayo ngoba siyakhana at the end of the day. Yiloko nje bengifisa ukusho. Angisakhulumeli nje kuphela iNdlunkulu yakwaZulu kuphela. Onke amakhosi esinawo e-Afrika, onke. Asiwahlonipheni bafowethu. Akuqala ekhaya kithi la siphuma khona. Ubaba wakho, umalume wakho, inkosi leyo ekhaya, kufanele umhloniphe lowo muntu. Kuyokusiza ukuthi noma usuphumela ngaphandle ukhona ukuhlonipha abantu abakhulu abafana nenkosi. Umama wakho, usisi wakho, ugogo wakho, u-anti wakho, asifundeni ukubahlonipha. Siqale ekhaya. Kuyosisiza ukuthi mase siphumela ngaphandle sikwazi ukuhlonipha nasemphakathini. Ayikho-ke into endlula inhlonipho. Ayikho into endlula inhlonipho bafethu. Ake sizithobe nje sihloniphane. Uhloniphe omdala, uhloniphe omncane. Kodwa ikakhulukazi omdala umnike ethe thuthu inhlonipho. Uma umuntu emdala kunawe. Angisayikhulumi-ke mangabe eyinkosi. Hayibona. So kufanele ukuthi sibonisane, sitshelane iqiniso futhi ey'ndabeni ey'fana nalezi. Masingathi masisebenzisa mhlawumbe o-social media nawo wonke ama-platform esinikwe wona, siwasebenzise kabi ngokudelela nokwethuka abantu abahlonishwayo emphakathini. Yilokho nje. Umfoka Mkhonza lo, ngithi le video angiyenzele lokho nje specifically ukuthi Sigwebo Sentambo mfethu, wethulela isigqoko, ukhulume kahle kakhulu. Le video ngiyenza nje nasi isigqoko ngisibeke la eceleni ngoba ngethulela wena ngendlela okhulume ngayo, ukhulumisa okwendoda mfowethu. Kuhle kakhulu kangangoba ngithi abantu abayilaleli ingoma. Nami ngiyayifuna nje le ngoma. Ngiyongena nje ku-YouTube uma kuwukuthi usuyikhiphile ngiyoyicinga ngize ngiyithole. Ngoba mina iy'ngoma zenu ngizilalela ku-YouTube, ngizibukela ku-YouTube. U-YouTube engiwusebenzisa kakhulu. So yilokho-ke bafowethu. Ngiyanibonga kakhulu bafowethu. Umfoka Mkhonza lo. If you haven't subscribed, please subscribe.
Ngiyacela ukuthi uqhubeke usupport i-channel. Thank you so much.